Nayi indaba endala, fica abadala ngiyafica fica. Lapha kusemhlabeni. Wakhetha ukhethayo mangamkhethi uyakubhakela. Wakhotha ikhothayo mayingayikhotha yayikhahlela. Wathemba lami likubo kwathemba labo likuye isiphithiphithi kushayisela imibono namaqiniso maqeda amaqiniso aphenduka imibono imibono aphenduka amaqiniso emehlweni ezibuko nami ngizwe ngamahemhemu bethi inhloko ubaba wekhaya uselingana nomama umama wekhaya njengoba sebewagibela amadoda Sebewagibele amakhanda amadoda esimanje oh yebo mama ngizoliwasha idilozi besiqhatha namadlozi. Lapha kusemhlabeni bantana bami impilo kayikhulelwa konje seniholela ukukhulelwa maqede kwathuleka lapha kuleli gugu lesono noma mina ngangibeka icala kodwa ngiyanehlulela lapha usemhlabeni bantana bami lapho abaphathiswa bomthetho befumbathiswa inkece ukuze loyo osegibeni kasigonyela aphunyuke ningibona ngifela lamathe phansi nje azanyamalale engabuyile uJesu Kristu lokhu koveza ngokusobala ukuthi silinde ihuzu elahamba ijuba likaNowa ngikhuluma lezi ndaba nje ngoba nabafundisi benu iBhayibheli sebalifunda belibhekise phansi ngenhloso yokuzuza umcebo ethempelini kaJehova laba inkalvasi bafanele la kuningi konakele izifundisa sezafundwa kulaba abangafundile ogombela kwesabo ingcanga yangasekhaya uma siyofuna imisebenzi bathi imkhumiso ilingene izintondolo kodwa uma sebefuna ivoti bakhipha esinedolo nodondolo yes lapha usemhlabeni bantana bami wakhotha ikhothayo mayingayikhothi yayikhahlela kwathemba lami likubo kwathemba labo likuye lapha kusemhlabeni bantwana bami lapho abangani behlangana khona ngezindaba zokujaha amantombazane notshwala befuza ingonyama igijimisa inyamazane amantombazane benqakusana ngesithelo esiphakathi nendawo nabanikazi baso sebasidayisa ngesavana lapha endaweni Ukuphuma kwenombolo kamakhalekhukhwini sekukuphendleka kwendlela ebheke ekamelweni sebeyolalana balali laba endleleni lapha usemhlabeni bantana bami wakhothe ikhothayo mayingayikhothe yayikhahlela kwathemba lami likubo kwathemba labo likuye Okubuhlungu ke ukuthi ngikhuluma lezi indaba nje ukuthi laba isimilo sabasiphatha ngezandla wamnikeza inkece uyasidedela uyosikhumbula mhla esehluphekile seshayekile uma ka enza okuhle kuyilapho kaseyofuna khona ukwenza okuhle okubuhlungu kakhulu ke akayibonanga ivelu iphuma ngomnyango Ningalinge ke ningalinge nimkhalele lona lapha emhlabeni uzenzile